Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekumkhulule SABC eAuckland Park eGoli nazi ezinohlonze mina nje. President Ramaphosa and ANC leaders need to take full responsibility for these negative consequences of their own actions. I-AfriForum iyachitha ukuphawula kaMengameli wezwe Cyril Ramaphosa ukuthi idala uqhekeko phakathi kwezakhamuzi zakuleli ngohambo lwayo lokuya eMelika nalapho ifike yakhala ngemgomo yakuleli ecindezela abamhlophe ngokubona kwayo lenhlangano. The province's economy shows early signs of recovery, though following a path of modest inclusive growth. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli wethule inkulumo emayelana nesimo sesifundazwe nalapho ebalula izinhlelo zohulumeni wesifundazwe. There will be no extension. Usugcina ufikile umnqamula juqu ukubhalisa kweziphaza kuleli kanti abanikazi bezitolo bashaya ujenge emahovisini omasipala kuzwelonke ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi babhalisa amabhizinisi abo. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni ezingungqa phambili zehora lokuqala la kwe-SABC 1 eMzansi for sure. Igama lami nginguDaud Phungula. I-AfriForum iyachitha ukuphawula kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ukuthi idala uqhekeko phakathi kwezakhamuzi zakuleli ngohambo lwayo lokuya eMelika nalapho ifike yakhala ngemgomo yakuleli ecindezela abamhlophe ngokubona kwayo lenhlangano. Ithi kubuholi be-ANC kanye noMengameli wezwe uCyril Ramaphosa yibona bawumsuka wezinqumo zikaTrump zakamuva njengoba esememezele ukunqanyulwa ngokusemthethweni koxhaso lwemali yezempilo. That AfriForum and Solidarity have met representatives in the US government, and they're doing precisely what we said we as South Africans should not do. We should stop running to other countries. We should discuss our own problems here. I-AfriForum iziphendulela igcizelele ukuthi i-ANC yona idala lenkinga ikakhulukazi ngemuva kokuthi uMengameli wezwe laseMelika uDonald Trump inqamule uxhaso lwemali lwezempilo olumqoka. President Ramaphosa and ANC leaders need to take full responsibility for these negative consequences of their own actions. You see, the thing is they try to evade taking responsibility. Now they're looking for a scapegoat. Lenhlangano ithi iseMelika ngenhloso yokudambisa isimo. We were told that they have been monitoring what is happening in South Africa for a number of years, also under the Biden administration. They actually gave us a list of what the issues are that they've seen. So it's not AfriForum now that comes to the fore and tell them things that they did not know. For instance, we were told yesterday in Congress that the video of Julius Malema chanting "Kill the Boer," kill the farmer, that video has been circulating within the people that are the circles of the people that are in charge. So they've seen what is happening. Isamile ukuthi idlanzana labathile lihlaselwa ngendlela engafanele yabalula ukucikica komthetho wokubuyiselwa komhlaba kanye nowezemfundo ibhela njengezibonelo zalokhu. Kusenjalo uMengameli waseMelika uDonald Trump uyalela ukuba kunqanyulwe ngokusheshsha uxhaso lwezempilo oluyemazweni ahlukene okubalwa kuwo neNingizimu Afrika. Izinhlangano ezizimele kuleli zithi lesi sinqumo saseMelika sizoba nomthelelo onzima. We have to move towards self-reliance, particularly for our care, treatment and prevention programs. Kukuze emva kokuthi wengameli laseMelika uDonald Trump eyalele ukuthi uxhaso livela khona eMelika lungabe liseza kuleli. Our contracts have been terminated. Phezulu senhlangano Desmond Tutu sithi abazange bazi ukuthi bangakhalaza kubani ngalesi sinqumo. Known who we could appeal to over the last week to 10 days. At this, it's become clear that there really is nobody on the other end of an email to discuss this with. Ngwezempilo uyanxusa ukuba ulithathele phezulu lolu daba. Say to the Department of Health, we plead with you to treat this as the crisis that we know it is,
and work with us, because we are here and we care desperately about this program. We desperately want, and by we I mean implementing partners, civil society. We desperately want to keep this program where it is and not lose ground. We desperately want to continue to grow the program and get those 1.1 million people onto treatment. Shumamane nane inhlelo zezempilo zakuleli ebeyithola usizo. Silindo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. Undunankulu waKwaZulu Natal uThami Ntuli namhlanje eMgungundlovu wethule inkulumo ngesimo sesifundazwe kanti ubalule nangamaphuzu einhlelo zaloko okuhloswe uhulumeni wakhe kuleli hlandla leminyaka emihlanu obekelwe lona ngaphansi kohulumeni wobumbano. Phakathi kokunye okuqhakanjiswe undunankulu njengempumelelo selokhu bengene kuhulumeni kulezi zinyanga ezisishiyagalombili ezidlule ukubuya kozinzo lomnotho wesifundazwe ukwentuleka kwemisebenzi ngokunye okuseyinselele kuhulumeni esifundazweni. While we see encouraging indicators, including a gradual declines in inflation and interest rates, along with slightly increased international reserves, our province gross domestic product, the GDP, growth remains below target and expectations. Job creation continues to be a critical challenge, with unemployment exceeding 30%. The youth face a hardship, with 2 out of 3 young people unable to secure productive employment. Untuli uthi bahlonze ingxenye zendawo egubuzele kakhulu ubugebengu. Waqagula nokuthi uhulumeni wesifundazwe usuphuma umkhankaso wokuqeda nya ngezinga lobelelesi. In the reporting period, 2 critical dialogues were facilitated, mainly crime, gender-based violence, and tax industry conflicts. We recognize that without law and order, there can be no investment, no economic growth, no social progress. Over the past 8 months, we have initiated critical interventions from the Social Crime Prevention Summit held on the 2nd of August 2024 to direct engagements with community deeply affected by crime. Undunankulu Ntuli wengeze ngelokuthi bafuna nokuxazulula ngokusheshsha udaba oluyinkinga ngeimvume zokusebenza kwamatekisi esifundazweni. Uphinde waphawula nangodaba lokubuyiswa kwesithunzi sabaholi bomdabu kwaZulu Natal. Increased from 260. Usuze wafika umnqamulajuqu okubhalisela izimvume zokuthengisa kubanikazi beziphaza nokuwuhlelo lwamenyezelwa umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa emva kwezigameko eziningi zokuphangalala kwezingane ngenxa yokudla okwakusolwa ngokuba nobuthi. Banemibono eyahlukene abanikazi beziphaza njengoba namhlanje kuusuku lomnqamulajuqu wokubhaliswa kwezimvume zokuthengisa. Abanye bathi amahhovisi ayakwazi ukulungisela abantu bokufika njengoba bona bekhipha imali yokugwaza. I feel South African government is failing us big time. Abo my friend bona bayakhishwa ngama big dollar bahambe bayokwenza into zabo, whereas thina sihleli la sihleli nje thina, so asibonakali in short. There's a lot of line. How can just today these people, how can they are finishing these people today? Must think twice the government about this issue, but also they must tell to the people, the one who is working properly in the office, because if the office is they are not working, they don't do nothing. Enye izinselele ezikhungethe ithimba elelekelela ababhalisela izimvume ukuthi iziphaza eziningi zalapha zisemjondolo nokuyizindawo ezingekho emthethweni. One of our biggest challenges has been in informal areas, because you don't have a formal address, and some of them it has been very difficult for us. Once they send, they'll just say I stay in Inanda. Kusenjalo nesifundazwe iNorth West sibhekene nenselele efanayo kuze kube imanje abanikazi bezitolo bathi iningi imali sebeyikhiphile ngalolu hlelo kodwa akukho okulungayo. Banxusa uhulumeni ukuba abhekisise lolu hlelo kabusha. When I arrived there by the district municipality, they reversed me. They say you have to go and do this and this and this, and then all those things they want another cash from us. We never planned that, and at the time it was all right, but we are still a growing nation. We are still growing people. We don't have that cash to do those things
we want to do. Makubumbana ihora lesihlanu kusihlwa amahhovisi ayavalwa njengoba lingekho ithemba lokwelulwa kwalolu hlelo. Indabeni ze-SABC nginguNokulunga Sibisi. Kusenjalo ngeke kube noshwele wokulula kwesikhathi sokubhalisa kweziphaza kulabo abangakwazanga ukubhalisa. Namhlanje usuku lungunqamla juqu lokubhalisa iziphaza. Abanikazi bezitolo ke babuthana ezindaweni zokubhalisa. Kube nemizwa ke yahlukene kwabanye, abanye bebekhathazekile. I came because there is no jobs available. So I'm trying to create something for myself and better the future for my kids. You have to put the tiles, you have to put the ceilings, you have to put, you get the people that work with the butler doors and all that. It's a lot of money. And we're not even making that money because we're not working. Njengoba nje isikhathi sesiya ngokuphela, ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uhambele ezinye izikhungo okubhaliswa kuzo eTshwane. Uke wathi ke uxoxa nosomabhizinisi abasafufusa ebakhumbuza ke ngokubaluleka kokubhalisa amabhizinisi abo kanye nokuhlangabezana nayo yonke imigomo. Is a final date for the registration. There will be no extension. But anyone who will miss today can still go on Monday going forward to municipalities to apply, but not operating in a spaza shop or a food handling outlet. Abazohluleka ukuhlangabezana nosuku lwanamhlanje bayacelwa ke kuba bazivale izitolo zabo baphinde bafake izicelo zokusebenza ngaphambi kokuqhubeka namabhizinisi abo. Bukele sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela udaba oluthi sisaba ngoba ngemvula isiqala ukunetha futhi siyacabanga ukuthi mhlawumbe izophinda iqale phansi ngoba angizange ngilale ngisho nalapha ekhaya ngendlela bengisaba ngayo ngihambile ngayolala somewhere else. Usuqalile umsebenzi wokukhuculula ngemva kwezikhukhula ezikhahlameza izindawo eziningi ogwini oluthe inyakatho yesifundazwe kwaZulu Natal. Bukele sikubingelele sokwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi i-AfriForum yachitha ukuphawula kaMengameli wezwe Cyril Ramaphosa ukuthi ke idala uqhekeko phakathi kwezakhamuzi zakuleli ngohambo lwayo lokuya eMelika. Bukele sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomnjalo bazo. Umengameli uCyril Ramaphosa ukhulume nezithunywa emkhakheni wezemfundo ezisisekelo ngezinselele ezikhungethe lomkhakha emhlanganweni iLegodla obubanjwe eBoksburg. Ramaphosa uthi uhulumeni kufanele enze kangcono ohlelweni lokufundisa izingane ezisencane ezikoleni. Absolutely right. I've often said to her, we should have started with the early childhood development 30 years ago. And if there is any mistake that we have made as a nation, as a government, it is this one. That 30 years ago, we were blindsided, and we should have realized that to get this country to be put on a much higher plane of development, we should have started with early childhood development then. Ungqongqoshe wemfundo esisekelo uthi imphumela lomhlangano kumele iqhamuke nezixazululo zokuthuthukisa izinga lemfundo. We are at a crossroads in our education system where we've got a number of changes, but we've also got a number of challenges, particularly budget challenges. And so we want to see how the rest of the world is grappling with some of these things. But most importantly, what I want to be able to come out of here after the next 3 days is how do we improve the quality of education in South Africa? And that's really the obsession and really what we want to get out of this. iLegodla iyaqhubeka namhlanje. iCabinet kanye nomgcini mafa bazobamba umhlangano ophuthumayo ngomsombuluko ukusonga udaba lwesabelo mali. Lokhu kulandela ukuhlehliswa kokwethula kwesabelo mali esasilindeleke mhla ziyi-19 kuNhlolanja, manje sesilindeleke mhla ziyi-12 kuNdasa.
Obviously kaMengameli uKhumbuzo Ntshavheni ufuna ukuqeda ukwesaba ngokunye ungaboni ngasolinye okungase kube khona ngokwethulwa kwesabelo mali esisham. In cabinet we don't have political parties and we don't have people representing their political parties. We've got members of cabinet appointed by the President of the Republic who serve at the pleasure of the President of the Republic as prescribed by the President's Act that allows him to appoint members of the cabinet to act collectively within cabinet, and that has been made clear to say nobody is bringing a party jacket. We are there to represent the interests of all South Africans. Uma ebuzwa ngezinhlangano iAfriforum kanye neSolidarity nesivakashele kwelaseMelika ukuyobamba izingxoxo nohulumeni wakuleli yazwe uphendule kanje. If they don't like South Africa so much, if they don't like what the efforts of government to redress the iniquities of the past, why don't they take up President Trump on his offer to resettle in the United States? I think we need to leave it there. Uthi uhulumeni uyaqhubeka nokuxoxisana neMelika njengoba lamazwe ebambisene kokuningi. Njengoba siqhubeka inhlelo zokukhuculula izindawo ezikhahlamezwe izikhukhula esifundazweni KwaZulu-Natal, imindeni eminingi semanzini kushona abayisithupha ngenxa yezikhukhula kanti kusanomuntu odukile. Izakhamizi eMlazi kwaSisisi zazama ukuthi zakhe kabusha njengoba kube khona izikhukhula ezinamandla kanti lapha kulemizi sikuyona badilikelwe udonga kwase kungena udaka ezindlini. Ngizosuka nje sithombeni ukuze uSibusiso Tembe akhombise le ndawo esikuyona imizi eminingi lapha ikhahlamezekile ngenxa yalokhu kanti njengamanje abantu bathi bahlalele uvalweni ngoba basabela ukuthi njengoba ikhishwe isexwayiso semvula kule phela sonto kungase kuqhubeke umonakalo ubhebhetheke uye phambili. Mama sibonga kakhulu ngesikhathi sakho, sicela usiphe amagama nesibongo. Ukhuluma noNkululeko wacele, mina ngihlala kulomuso ngaphezulu and ngokuqala kwa ngolesithathu eyiqale ngolesithathu emvula mengilele mina ngizwa abantu bekhuluma bememeza ubhubhu ngitshe ethi ayishuthi aying affect lonto sengithi ngizwa umuntu enokha ngithi ngiyaphuma eminyango hayibo kuwe ngisha ama walls la bambudonga and kwawa ngisho isixhobo sagesi kwawa yonke into ngisaba ngithuke manje ke sisaba ngoba ngemvula isiqala ukunetha futhi siyacala ukuthi mhlawumbe kuzophinda iqale phansi ngoba angizange ngilale ngisho nalapha ekhaya. Ngaqala ngokuthi kulungiswe lapha amanzi ngoba ngathi ayisiphethu mekulungisa amanzi ngaqhubeka kufaka kushintshwa lamathayili lawa abamba ama walls lapha kufake ama bricks. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu uThembi Simelane uthi izibalelwa enkulungwaneni izindlu ezikhahlanyezwe izikhukhula KwaZulu-Natal kuleli sonto useyalela ithimba elibhekela ukuhlinzeka abantu ngezindlu zasikhashana ukuthi liphuthumise lolu hlelo. A package system in terms of the partially destroyed will be to assist them through our voucher system to repair their houses, and also where there has been total demolition, we assist with regard to the rebuilding material to ensure that they are able to start. Of course, we start with temporary housing unit. The challenge we are having really of why our team can't get to the ground is that most of the areas are still wet, are still watery. The municipality through COGTA as well have not yet finalized their own assessment with regard to the declaration of the disaster, so that we could be able jointly with the municipality and the province can be able to provide the sufficient and full entire package of support to victims who have been affected. Yehlukene imbono ngokuqoka kukaSolwazi uJohn Lamola njengesikhulu esiphezulu senkampani yezindiza iSouth African Airways. iDAET uLamola washaya udaka ngesikhathi kunenhlolo khona yabagaqelele lesisikhundla kodwa iCabinet laqhubeka nokugunyaza ukuqoka kwakhe. To be worried about the future of SAA in Prof Lamola's hands. He's done a very good job, well, pretty good job in the past 2.5-3 years. He's been acting CEO, actually interim CEO for the past 2 years.
He claims that, although we haven't seen the hard financials to prove it, that the airline is operating profitably. I think that it appears that he's made some inroads into what the previous CEO called the culture of malfeasance that pervaded the whole airline. He's been very measured in terms of returning the airline to its former size. So his scorecard is really pretty good in this regard. And I think that he was certainly in many senses my expectation of being the permanent CEO. Bukele umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Ziyaguqa izindaba zehora lokuqala ozakwethu bayeza nezindaba ngolimi lwesiSwati umagamanxa ihora lesihlanu. Thina sizobuya ke nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa kusihlwa. Mbukeli salelayo.